Hayi ngiyingozi ke namhlanje. Red for danger. Ngike ngezwe umuntu ekhuluma la ku TikTok. Ethi iqiniso liyashintsha. Kuneqiniso la izolo neqiniso la namhlanje. Iqiniso la izolo liyahlulwa lihlulwe yiqiniso la namhlanje. Ekhuluma into engekho. Lalela la ngikutshela. Iqiniso alishintshi. Into eshintshayo iperspective neperception yakho towards it. Hayi lona ukuthi liyashintsha. Even the truth is half truth. Why kusho njalo? It's because lokho othi kuyiqiniso wena uma ushintsha iperception neperspective kungajika kuba amanga. Ilento esiyibiza ukuthi i-mental polarization leyo. Uwe oshintshayo lento oyibukayo ayishintshi, shintsha ingqondo yakho. Umbuzo ke bese uthi yini eshintsha ingqondo yakho towards leyo nto? Even nento eyamanga i-half truth ngokwayo. Uyayizwa leyo nto? Alikho iqiniso absolute, awekho amanga absolute, kuya ngeperception. That is just two poles of the same thing. Ngalesi sikhathi ubingelelo changes akasha uthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Uyabona? Ake ngithi ngizokwenza lesibonelo. Ake ngithi ekhaya kini awunalutho, uyazi ukuthi awusebenzi, awuna business, awuna mali, awunandlu, awunamoto, awunalutho nje. Bese ubona indlela abakutreata ngayo. Ubona indlela abakutreata ngayo nembono yakho account. Yabo? Lonto leyo wena muyibheka vele iqiniso bakutreata ngalendlela abakutreata ngayo. Iqiniso ukuthi bakutreata kanjalo ngoba vele awunalutho, that's a fact. But wena ozokwenza into ekuthiwa i-mental polarization. Ukuthi le ndlela abakubuka ngayo ungakwazi ukuyisebenzisa wena ikufuele noma ikupha amandla noma ibe motivation for you to work harder, to accumulate, to achieve, yabo, to move forward. Ingasebenza lonto as a fuel ukuze ukwazi ukuphuma kuleso simo. I-polarization. Futhi at the same time wena ungaplaya i-victim mindset kuleyo situation. Usho ukuthi ngaba kunjena, ukube kusekhona ubaba wami, ukube kuthiwa ngixoshwanga emsebenzini, ukube kuthiwa kwenze, ubeka ama excuses akugcinula la ukhona. Yezwa? Angisho yezwa mangikhuluma nge-mental polarization. Akushintshi ukuthi bakubuka ngalendlela abakubuka ngayo and uyilento wena oyiyona. Kodwa leshintshayo wena indlela obheka ngayo le whole situation iyona ke eshintshayo. Ungamfica umuntu entandanisa asho ukuthi bamxhaphaza kanje. Bad, terrible. Ufike wena umshintsha umqondo ulalela wena. Labantu laba bakusiza kahle kahle. Next time uthi uyambona lo muntu usehappy. Uhappy kodwa situation yakhe ayishintshile. Uhappy ngenxa ukuthi labantu uyazi they serve as a fuel. Sekushintsha indlela abuka ngayo situation kodwa yona situation ayishintshi. Wena oshintshayo. Ngathi ayizwe indaba. Ngikuzele nesibonelo sesibili. Lento engikhuluma ngayo guys hayi ukuthi umbono wami noma assumption, umthetho. Yes, lento engisho ibiza nge-mental polarization. It's an alchemy leyo that they used in the Asians. They used to turn the base metal into gold. Yabo? Asize lana kwisibonelo sesibili. Nanga umuntu uyambona ugqoka amajezi alupsided, udla isinkwa usihlosula kanje nobisi. Umhlangana naye nje edrobheni. Lo muntu leyo umthatha uthi lo ungamthathi serious, vele umthatha serious ngoba uyambona ukuthi into eyibhedelayo
yabo vela ngathi abantu bayajajana vele based indlela abakubuka ngayo bakujaja kanjalo vele that how they weigh you. Ngisho nje lo muntu loyo elokhunja nje khuluma nawe nje phendula into ayibuzayo awunandaba nje vele up until uze uzwe wena ndawana thizeni yabo uze ukuthi lo muntu lo waya mhlawumbe uzobe khuluma ngathi lo muntu loya uyi-owner unama-tax awu-20 umbona nje njengoba indlela esasinkwa egqoke nalela jezi loop-sided njengoba umbona nje madlakaza kanje uyi-owner loya muntu loya ongambhayizeli ushaya ngomunye umuzi loya muntu loya njengoba umbona nje uyabona manje ukuthi ngeke usambuka ngendlela kade umbuka ngayo khohlwa never usuzoqala manje ingqondo yakhe iyiquestion wayenza nje na ngabe mhlawumbe ukhombisa usuhlakaniphile now your mind will be wondering and uzoshow respect ngoba unalento le oyivaluishayo manje sekushintshe indlela wena ombuka ngayo manje akushintshile ukuthi ugqoka amajezi ama loop-sided udla isinko akushintshile lokho wena sekushintsha ukuthi wena usunolwazi lwangaphambili manje background knowledge ngalento esishintsha indlela wena obuka ngayo now wena oshintshile but the truth remains the same. It's only you. It's just the two poles of the same thing. Umbuzo uthi wena muntu uma uzothi into kade uyibuka kanje manje usuyibuka kanje umbuzo uthi ushintshwe yini yabo wasuyibuka kanje ngoba lento ifana no left no right. You just move from left to right. Hayi ukuthi umuntu athi iqiniso selishintshile. Cha, iqiniso alishintshi iqiniso. Wena indlela obuka ngayo izinto eshintshayo. Beyizwa lonto. Indlela obuka ngayo izinto eshintshayo. It's a mental polarization. So lokho engikutshela kona ke kukusiza phi? Kukusiza ekuthenini wazi ukuthi yonke into inama side awu2. Ayikho into eneside elilodwa emhlabeni. Yonke into inama side awu2. Every time there are two things involved. Every time. Kwazi lokho. Kuyona yonke situation, kuyona yonke into. Have you ever seen the paper with one side? And the answer is no. Wawayibona imali eneside elilodwa? The answer is no. Nanamhlanje uyazi kunomuntu wesilisa kunomuntu wesifazane. Kunephansi kunephezulu. Kunokushisa kunokubanda. Yonke into inama side awu2. Nalento othi iqiniso nayo. You have false. That is just one pole when. Uma uthi wena kuyiqiniso ukuthi awuyindawo empilweni. Khona futhi okunye opposite nalokho. Yabona nalo wena nje manje lo hlobo lwempilo lo luphilayo manje lo muntu oyena njengamanje. That is just one pole. There is another one. Every time kuba na two things that are involved. That is why kumele ukuthi lento ikusiza kwi perspective gap ukuthi understand I viewpoint yomunye umuntu. Awukwazi ukuthi wena into oyishoyo iyiqiniso all together absolutely. Lilodwa iqiniso lo absolutely. I-absolute qobulayo the all eyakha yonke into. That is the only truth that is there. Iqiniso linye emhlabeni eliyiqiniso. Ngoba akukho okunye iyona. Ilona qiniso konke okunye wena okuyi mental conceptualization yakho kune polarity involved. Umqondo kuthiwa it's a measuring tool. Umqondo we are living in the Maya. The reality is called the Maya because we are measuring every time. Ubona ngani ukuthi wenza progress empilweni yakho? It's because you are born with you awusafani naizolo. It's a measuring. Yabo? We are measure every time. Umeasure lokhu uqhathanisa nalokhu. Umeasure lokhu umqondo wakho into yokuqhathanisa. It's a measuring tool. Yabo? So ke yazi ukuthi wena empilweni yakho wena odecide ukubuka izinto ngalendlela oyibuka ngayo. Ikhona enye futhi indlela. So nalo umunye umuntu oqhamuka ngenye angle hloniphe lokho akushoyo. Yabo? Naye leli lokho akushoyo ku have njoba kwamanga kimi. Kuyiqiniso kuye. Yabo? Ngoba yonke into osukuyisho ino half or true, ino half or false bese kudependa kwi perspective. That is why into kade uyiphika ngelinye ilanga uyayivuma. Ngoba usushintsheni I perspective.
You got me? Huh?